Sanibonani bafethu. Le Isisonke Podcast Network. Namhlanje sine guest yethu esivakashele soyenza i-podcast today. Podcast le esijwayele ukuyenza bafethu. Siyabonga i-support yenu abasisupportile, sibonge kakhulu bafethu. Ngathi singaqhubeka nisupporte bafethu. Siyayijabulela i-support yenu. Ngoba uma nisupporta soqhubeka senza amanye ama-podcast. So bengicela ubhuti azazise ukuthi ubani and uhlala kuphi. Sanibonani. Ya igama lami nguKhila. Abantu baningi vele abangibiza ngoKhila, mara igama lami lamampela nguPaulo Tukane. Okay, so namhlanje uPaulo Tukane uKhila bambiza ngoKhila. Yeah, Khila. Igama aziwa ngalo K27. K27 waziwa ngoKhila. Na ku Facebook ngoba ngiyangambona lapha ku Facebook kubhalwe K27. Khila Tukane. So bafethu uKhila namhlanje njengoba sizoyenza na i-podcast. Ziningi izinto ezisisharela zona ukuthi just nje bafethu simameleni uKhila ukuthi uthini. So Khila usitshele mfethu ukuthi ukhule kanjani njengoba ungaka namhlanje. Anisengikhulile yazi. Yeah. Hayi sengikhulile. Ngibuya kude ndoda. Bekunzima. Yeah. Hayi bekunzima ntwana. Ukhula kwami akuzanga nje kube fresh. Yeah. Ya ngikhulisa ugogo. Ukuzalwa ngizalwe eSwatini yabo. Yeah. Magriza umSwati. Ubaba wakala eMaputo yabo. So ngikhule kanzima. Ngikhule ngivela ngingamazi umama. Ya ngikhule ngamcavu umama wami. Ngimcave 2014. Umamakho? Yeah. Okuzalayo straight. Yeah, umama wami ungizalayo. Yeah, so bekunzima. Ngikhulisa bogogo. Yeah. Yeah. So kuyenzakaleni ukuze umamakho azakushiye o bekenzakalani ukuze ungamazi umamakho? Story side out here. Yeah. Ayiside. Yeah. Enhleki yabona lezi zinto lezi zobandlululo lezi ukuthi uMswati ngeke azalwe neshangana. Oh yeah. So mangizwa abangitshela abo-auntie nabo bamncane bathi the timing ngizalwa khona elinye uncle belingangifrustyle. Yeah. Yeah, uthi yena ngeke ahlale neshangana lapha. Yeah. So then kuvele kwayenzeka ukuthi bangichiftise bangibalekise la. Yeah. Yeah, bangithatha bogogo bangisele eMaputo ukuthi ngibe safe. UMagriza vele wathi hayi mthatheni ngoba bazogcina bambulala umntana. Yeah. Yeah. So inkinga kahle ukuthi umamakho usho ukuthi uthathe umuntu ongamukelekanga eMaswatini. Yeah, ibe kanjalo. Yeah. Ibe kanjalo. So usho ukuthi njengoba umamakho bekathathe umuntu ongamukelanga eMaswatini nembewu yakhona bebangayidingi total ngoba ngiyabelieve ukuthi umntana akanasona. Yeah, yona bona bayithathe kanjalo vele. Mangizwa bonkele ngathi bayithathe kanjalo because yeah. Kuze ngiyokhulela eMaputo ibe kanjalo. Yeah. Yeah. Bavele bangibalekisa bathi hayi ngcono umama vele waphisana ngamathi hayi ngcono ahambe. Manje umama like lento le imphathe kanjani yena ukuthi no ifamily ayikufuni njengoba ingakufuni ifamily yakhe so kumele wena uzuhambe ngoba akekho umuntu wesimame ongamthandi umntanakhe. Yeah, umama that's why ngithizi ngisho ukuthi umama uzohlezi umama. Yeah. Akushintshi umama. Umama uzohlezi akuthanda. Yeah. Vela wena uphuma esiswini saka mama wakho, umama wakho vele ubuye lo ya akujiki. Yeah. Mama na vela wabhayiseka ubaba mara ukusala hayi umama uzohlezi akuthanda. Umama bekangithanda. Yeah. Yeah. Kudala ngifuna. Yeah. Dala ngifuna wafonela umadala ngeloku ngitshela ukuthi hayi lo mntana uright la ikhona. Yeah. Yabona into cishe isifana nalezi. Okay, bafethu, today it's a beautiful Sunday. It's a Mother's Day. Happy Mother's Day out there, bafethu. Namhlanje nangu uKhila K27 usixoxela isitori esibuhlungu bafethu ukuthi no mina ngikhulanga kamnandi ngikhuliswe ifamily yakhabo baba bengifisa ukuba nothando la kamama kodwa zange ngilithole ngendaba yokuthi umama usuke washada umuntu owathatha umuntu okungasi i-part of ifamily yalapha ingakho na impilo yakhe igcina yabasengcupheni bambalekisa. So asixoxele mfethu ukuthi ukhula like azange ukhula une problem ukuthi umama mangimazi, azange ukhula une problem ukuthi njengoba umama ngingamazi kahle ukhule une problem ukuthi wena uthandwa uyazondwa. Yona ike yabakhona lento leyo ukuthi
ngibe nenzondo yabona ngibe nayo vela lento ukuthi mara ukuthi ngikhuliswe yi-stepmother khona umuntu ubaba mbe uthandana naye uhlala naye namanje stepmother sami mina ngikhule ngicaba ukuthi uMakhriza only to find out ukuthi hayi akusuma mama sengumdala mara ngizange ngibe nale frustration yokuthi ngikwade ngithi hey why bangifihlela ukuthi ngizange ngibe ne-frustration. So ungasho ukuthi umamakho uthola ukuthi umamakho masewukhulile masomdala? Ngithole ukuthi umama sengumdala kahle umama bowuhlala naye bebakutshela ukuthi umamakho but to find out late ukuthi no man akusumamami umamami uhlala kwenye indawo. Umamami umswati mina bengazi ukuthi umamami umswati. Gcine sengifind out abangitshela bo-anti wami vele bathi hayi umama wakho umswati useswatini ukuthi nathi asinawo amanamba akhe asazi ukuthi singamthola kanjani. Manje ithayima nalo beliloku lichafa vele lingafuni ukungibonisa ukuthi sikiphane only to find out ngicine sengitshontshe ifoni yakhe. Ngitshontshe ifoni yakhe ngiyazi icode yesiswatini. Ngaphantsha icode lapha kavela amanamba asesiswatini ngawabhala phansi. Ngaya kuma-public phone. Ngafona ngenhlanhla ngathola omunye usisi vele econnectene naye basebenza bonke athi awukhile kunini umama wakho ekufuna ufone kusasa ngesikhathi esiso. Ngafona ngamthola nakhuluma nomama. Nami ngaconfirma vele ukuthi uyangazi angitshela ukuthi hayi ngiyakwazi athi ngiyakwazi ukhila igama lakho elinye uPaulo wazala 1987 1989 wangitshela vela ne-date yaso ngabona ukuthi hayi vela uye. So umama wakho uthe uma umthola bekenzakalani like ufila kanjani uma umthola like ngawe? Ngajabula inyembezi zayehla vele inyembezi lapho because manje phela bengeke vela bathi indoda ayikhala mara inyembezi zehlile lapha. Yabona ngajabula vela naye wangibonisa ukuthi vele umamami vele. Manje mfethu mawukhula uthama lakho akukhulisa like impatho beyinjani? Khabe ukukhuliswa abogogo ukukhuliswa umzali ongaso wakho umama ongaso wakho like bekunjani? Bekunzima mfethu bekunzima njengoba ngisho ukuthi bekunzima bengikhula nabogogo. Mina bengikhula nabogogo nobaba bengimbona maybe once after 2 years. Yabona mina bengikhuliswa abogogo vele siye emasimini siyolima. Yabona bokukhisa amanzi washa izitsha. That's why ungibona ngiqinile kanje kindoda. Shukuthi kahle owenza umsebenzi onzima. Umsebenzi wonke awukho umsebenzi engingawenzanga ngisasemncane. Umsebenzi wenziwa abafazi nawo bengiwenza ngoba vela bengena chance. So awusixoxele ukuthi yini into enzima kakhulu oke wahlangabezana nazo ukukhula waze washo nawe ukuthi yabona ungakhuliswa umama kunje ungakhuliswa umama akukho mnandi ingakho ngihlangabezana nezinto ezifana nalezi. Ndoda ningi mara enye isangibekile namanje ngisahlezi ngiloko ngicabanga bekuyimpahla zokugqoka. Hayi benginganazo ndoda. Yazi sometimes bekunokuthi ukufika ivakashi lapha bangitshela ukuthi ngiyiko umakhelwane. Bebakufihla bangifihle because impahla zami zidabukile yabona saseyintwana ezidabuke nasenguva ona anda. Yabona ngaze ngathatha ibhayi khona elinye ibhayi belikhona lapha eChardini. Ngathatha iskera ngameasure lapha ngakhatha ngithi awuthi ngizenzele incaza ngoba vele izincaza zami zonke zibhobokile emuva yabo. Ilafi yami benzima ndoda benzima. So wena like bowufila ngathi awusiphathi yomndeni? No bengafile ngathi angisiphathi yomndeni. Nami bengikwamukela because bengibona ukuthi isimo siyabheda. So manje ithayima lona belingakuthengeli impahla at all? Ithayima belingithengela impahla. Abogogo banale ngqondo lezi ukuthi impahla ziyabekwa for ukuthi uzozigqoka mawuphuma. Uthola ukuthi nakhona akusimpahla ezibhaya. Maybe impahla zi-2-3 nyana yabona. Icathulo zingakuneli zingasakulingani yazi bake bangigqokisa icathulo ngesipuni. Ngesipuni? Ngoba singilingani vela kunini sihleli isicathulo. Bazokutshela ukuthi uzogqoka isicathulo manje e-town uzoya nini e-town. Kaphela unyaka ungayanga e-town. Sukushiya isicathulo.
So masishiya isicathulo like ispoon basenza kanjani ngizama uku-understand. Bakufaka inyawo. Yeah. Mabafaka inyawo bathathe lespoon basirawundise ngapha emuva kwestand. So manje kuyenzakalani ngenyawo like Kumele upintsheke uzova ngathi ubanga amakwayikwayi. yo. So like usho ukuthi ekukhuleni kwakho azange ukhule ukufana nabanye abantwana like ukhule ngenye indlela nawe bongayi-understand kahle kahle ngikhula kanjani mangikhula kanje. Khule ngenye indlela vela ngikhule nje vela life yami engantenga bengekho straight. So kusithathu sibeke mawuthola umamakhe efonini na ukhuluma naye, so umamakho isiphi imaphi amanyathelo ayewathatha ukuthi nize nihlangane? uMagriza mina ngithe mangihlangana naye vele efonini salo sixoxa umadala ngamtsheli bengamtsheli nisi. Ngatshela u-anti wami ukuthi yazi uMagriza ngimtholile, so singayenza kanjani ukuthi simsondele ka-Raiswatini. Uthi hayi khuleka December sohlangana ekhaya because u-anti wami bekahlala eDurban, mina ngila eJozi. Wathi hayi masihlangana ekhaya sovela sivaye siye ka-Ra, basigaya amanamba yabo. Savaya vela sifika ngara sifone basitshela ukuthi sigibele liphi ibhasi until sizohlangana. So umamakho yena uyomxoxela ama-challenges ohlangabezana nawo ekhaya like bekenzakalani? Angazi ngibe naleso sikhathi ukuthi sihlale sixoxane indaba, just nje ngijabulela ukuthi ngimtholile. Wambona naye waba nalo luthando lomama, angitshela ukuthi hayi mina ngoDisemba ingane zami mazihlangene ingane zami mazikhona ngizinika ama-500 nami vele wangaya vele 500. Ngabayivuka mthini. Ngavuka ndoda ngavuka. Manje azange bakuthathele leyo 500 rand leyo njengoba usakhulu usomntwana ngoba ngiyazi ukuthi bese ngikhode ngisho mangihlangana noMagriza bese ngimdala. I think it's 2014 mangaphosisi. Okay mfethu awusithatha usibeke ukuthi ukukhula kwakho uzuzibona ukuthi sengi-out manje ngifuna ukuba nomuntu engizozwana naye, ngifuna ukuba nensiza. Awusithatha ubeke ukuthi first insiza yakho kuyenzakalani ngayo? Ndoda mina mfethu yazi ngikhule njengenja eboshiwe. Khona elinye uncle lambe lingihlukumeza lapha, bethanda ukuthi mali ngithola ngidlala estradini nabanye abantwana ngidlala ama-ali ngicovele ama-ali. Sihambe endlini singekho isidingo, ayikho into ongiyoyenza endlini ngohlala nje, and yakhumbula kudala kunane-TV kuyabhora. Just nje lo muntu ukutshela ukuthi hambe endlini, yabona. So bekathatha ama-ali wami awanika abanye abantwana, mina ngihambe ngendlini ngohlala. After wakhula naye wamuva waye eDurban wayospana. Hayi abona inja mawaqeda ukuyiqhaqha ichain. Ngagcwala isigaba. Hayi lapho sengicava khona insiza ke lapho. Ngasitholela elinye mama sinyana sathi kuspina nyana, into zakhona zanga zibe grand. Nahlukana. Sahlukana bese sasebancane. Cala ukujola ngisasemncane vela. So manje ungasho ukuthi unomfazi manje? Mina nginamfazi, nginechili. Let's say ngine-girlfriend. Okay, kahle usingle and available. Angikho available. Kwamanje angikho available. Ngoba kunomuntu ozwana naye. Khona umuntu engizwana naye. So awusitshele mfethu ukuthi ama-challenges ohlangabezane nawo ekuzwaneni kwakho nabantu like bekuyini? Mina into engiyibonayo kabafazi bafethu. Nani lapha emakhaya ngina-advise abafazi bazithandela imali. Mara umfazi kuyohlezi kuwumfazi. Bazithandela imali. So usho ukuthi mawunganamali angeke usurvive nomuntu, angeke ulast nomuntu. Mongenamali ayikho indaba yakho. Kule mpilo siphila manje, mongenamali ayikho indaba yakho. So wena awusithatha usibeke nge-experience yakho njengoba ukhuluma ukuthi no, yazini umuntu wesimame, abantu besimame bathanda imali, mawunganamali abantu besimame abakuboni njengomuntu. Like usithathe usibeke i-experience yakho ukuthi yini into owa-experience ngalento ishoyo. Uthi manje most abantu ngibabhekile imishado yabo mosheka ngenxa yemali. Imali nje bongena nix nje ababali
abafazi bawugcina bayijolele nabantu abanamali bakhona uku-afford. So sithi sikhuluma ngawe manje ne ukuthi kuwe ngayenzakalani njengoba ubona ukuthi no man abantu besimame bathanda imali. Ndoda yazi kwenzakalinithi ngikubekele isinye story esami vele khuluma ngami. Ngeke ngahlangana nomuntu eJozi. Sure. Yabona vele njengoba ngiyajimanyana uyabona naye ubhayizisa umzimba. Uyabona ukuthi isithafafa kushuthi ngizodla ngisuthe lapha. Kanti untwana uyaziphandela vele kancane ayithola lento ayitholayo vele akulala kungadliwe endlini. Sure. Alright, sure. Lo muntu loyo siyaspina. Mina ngispana ngemoto yabo, ngipenda imoto, ngiyayiphana iPT. Mangivaya ngespanini, shuthi khona inye out yami ngicela ungishayele. Bengispana ifamily. Ngicela ungishayele imoto madala side. Sure. It's okay, akuna stress. Mara mina ngihlala elokushini, hayi kuleke ungawa. Ngikayikala. Ngigayi deposit. My ngigayi deposit, le deposit I think was 3,000 rand. Sure. Ngafika ngayibeka ekhabetheni endlini. Angisho manje lo Chirlo seka movie le inhlala nami. Sure. Yabo. Lo muntu loyo ngithema ngeSpanini wadonsa ikhabetho azihlaba nge-3,000. Yo, imali engaka. Imali engaka. Nama-2 la. Nama-2 kuphela. Wena ukadile kumele uthenge material. Mina ngothenga material. Ngaleso sikhathi anginamoto engivaya ngayo. So shuthi ngithenga material kancane. Mangibuya eJozi ngizobuya maybe ne5 kg ye-body filler. Mangibuya eJozi ngizobuya netinasi kusasa ngizobuya nalokho ngiyathola. Kanti umuntu sekazibhekela imali lapha ekhabethini. Yo. Lucky enough idlozi lami lispane overtime ndoda. Lo muntu makabona le mali leyana wavaya khona umunye umakhelwane wami bengizwana naye. Yathi khona bengizwana naye. So yena kushuthi uvele wasifaka la kule cherry lo uzayizwana nale yathi. Wayixoxela ukuthi no ekhona inye imali lapha endlini lapha shuthi untwana yaspana ubeka lapha ubenka lapha ekhabethini. So yena umntana locabanga ukuthi cha uthi ngiyabhenka. Cha ukuthi ngiyabhenka. Sure. Khona 3,000 ngibonile lapha ngilinde ukuthi it's 5,000. Yaba 5,000 angishaya ngavala. Lo Chira abona ukuthi ayikho right lento ayenzayo. Lo mjita kudala esiphila nayo. So manje lo efika manje sekazotshontsha imali yalo mjita. Awuzobhayizisa lo mjita. Ende wena uhlala nalo muntu umthembile uyasho ukuthi umuntu imeli lami. Ndoda bevela bengifuna ukumenza imeli because beka fresh umuntu grand yabona umuntu kahle abafazi bathiwa bathi inyoka because umuntu uzopolisa kanti lo muntu uyazazi ukuthi yena ufunani lapha yakuwo. Uplaneni kuwe. Planeni. Kwaba kanjalo lo muntu afuna ukubhathula le atshela lo Chiri ukuthi khona imali lapha yathi 5 ngiyavala. Sure. Vela bekazovala. Ngimshiya yedwa la the whole day mina ngibuya late. Ubuya late wena obvious uthembile ukuthi ushiya umfazi. Ngithembile ukuthi ngishiya umfazi endlini. Pheka kamnandi ndoda. Yabona ukuyabona moke wahlala uyimpohlo. Maye sohlala nomuntu ma uyazi. Engithezekile ngiyagaina nogaina la. Mangibuya i-out le yangidonsela eceleni ukuthi out yami yazi umfazi wami ngitshela ukuthi kune 3,000 lapha yama 200 rand. Yo. Wazi kanjani lo muntu lo angihlali naye umakhelwane. Athi Chira yakho itshela umama lapha endlini ukuthi yathi ukugcwala nyana athi 5,000 ngiyaslice. Yo. Ngahlanya. Yo. Ngahlanya. Mara ngivele angizange ngizikhuphule ngayifisa umoya ngithazi. La kumele ngibe clever ngingayicovi yonke ngesikhathi esi1 because uzobona ukuthi bangitshelile. And sekazoqala uxabana nalo muntu lo. Umtshelile. Ngathatha 1.5. Sure. Ngavaya. Kahle bekungasi 1.5. I think 1,000 ngayithatha ngasale 2,000. Ayobhaya material. The following day ngicova yona. So that's why ngibona ukuthi abafazi bathanda imali. Abafazi bayayithanda imali. Mara sothini yibo basala. So manje uthe makhambi isikhathi ngenzakalani wena nalo muntu relationship yakho like besekenzakalani because wena sona le mentality no ukuthi man la uyisigebengu. Bekuyisigebengu vele ngisifuyile. Because uvele after le mali le ngiyabona ukuthi izinto seziyashintsha. Akusekho mnandi ekhaya. Siyaxabanisa into encane. Yabona? Sure. After nami ngibona ukuthi angeke ngihlale nomuntu so angeke ngihlala phela uma uhlala nomuntu wena
ufuna ukwakha ubusasa bakho. Yeah. So lo muntu lo uzobhidliza musa. Eish. Uzobhidliza lo muntu makunjalo. So mfethu awusithatha usibeke ukuthi u-escape kanjani ukuthi ukhona ukuzimela elifini njengoba usho ukuthi ukhule ubhayiziseka strong bowumuntu ongakhona nokugcoka iqathulo like bugcoka nempahla ezidabukile manje u-escape kanjani kuleyo life leyo? Ndoda angazi ngizothi uNkulunkulu ukhona ndoda because manje yimi lo ngisaphila ngiqinile senginazo nyani into zami engazikhomba ngemini ukuthi hayi naku yalokho kwami yabona nengcusi senginazo uyabona so ngiqinile vela ngibe ngaba strong mfethu nokuya kwami le kumagriza le kubuye wankana amandla ukuthi hayi at least kumele ngibe free yabona nami ngiphandele phambili njenge-out njenge-out ngingasagqoki nempahla yabona mina mfethu makudlula umuntu ogqoka iskipa esidabukile yabona khona lesikipa esidabukile ubona ukuthi esidabukile lesikipa and lo muntu loya usigqoke vele inhliziyo yami iba buhlungu uvela kubuyisela emuva ubuyisela lapha yana memories ngichafa kumakhelwane ngendawo ukuthi ngidabukelwe incaza mara bekuyi-life yakhona I guess angazi abanye abantu mara the way ngibona ngakhona ngibabona abantwana babantu manje bakhula ngaleyo ndlela. Okay ukuthi emakhaya ne basanale ngqondo leyo ukuthi siba nezitsha ezintsha for ivakashi banayo lento excuse me so manje maba nezitsha for ivakashi wena uyile sitsha sakudala makufika ivakashi mele bakuchipe mele bawubekelele eceleni yazi mara isekisi bafethu sibhlungu sibhlungu mara sesadlula sesadlula. Okay mfethu awusitshela ukuthi manje wena yini into oyenzayo manje like yini into osiza ngayo umphakathi manje? Mina wathami into engiyenzayo ngipenda imoto and ngithengisa imoto. Upenda imoto and ngiyazithengisa at the same time. Like umuntu makane imoto phela abantu abaningi abazicavi lezi zinto the way sizithengisa ngakhona imoto yabo. So umuntu makane imoto uyeza kimi abangazi uyeza kimi ikhila nginemoto ngiyayipayisa so angazi ukuthi singayenza kanjani. Ngikayi price emoto ngibone namaphepha ngiwascan ngibone usagrand then vele siyayiphusha. Yini une app yokucheck ukuthi imoto i-right ayitshontshwanga o kanjani? Sengisibhane kakhulu ngemoto sengiyazazi ama-VIN number ukuthi ahlala kuphi imbombayi bayikokotela or i-cutting join. Shuthi njengoba uqale nini ukuspana ngemoto? Yokudala ngibe nothando lwemoto ngisaseyintwana vele. Saseyintwana vele ngithandela imoto. Kini bengana imoto or bekuneyimoto kini? Bekungena imoto. But imoto bozithanda? Bengizithanda. Waze wasebenza ngazo? Ngaze ngaspana ngazo. So njengoba busebenza ngeimoto manje uneyimoto osebenza ngazo manje uzitshela ukuthi manje nazi imoto engizipendayo so uyayazi i-target market yakho ukuthi abobani? Nginemoto engizipendayo umuntu uyeza vele kimi ngicela ungipendele imoto ngiyamcharger bese ngiyayipenda imoto and senginama customer angithembayo. Sometimes ngingayenza ne-quotation ngefoni angithumela imali athi hayi imoto ngizoyiletha yabona ngilangeli so namanje ngikhuluma nawe ukhona umuntu ungisendele isithombe athi ngifuna ungipendele le moto ungipendele sharp ngisibona isandla sakho sigrand so for ukuthi ngikubambe ngikuthembisa ukuthi ngiserious ngaleyo nto bamba 9,000 rand ongisendela vele na deposit. Okay manje mfethu awusitshela ukuthi i-experience yokupenda imoto uyithole kuphi? Uyo waye esikolweni wayofunda or bowusebenza nomuntu openda imoto like wayithola experience yokupenda? Indlala indlala iyo ngivayisile lapha i-experience yonke experience vela yabona uma ufunda ulambile ila uzosazi khona ispan ilapho hayi ukuthi nje ufunda ispan umuntu ogrand hayi mina ngifunde ispan okay i-time lami lispana ngemoto panel beat yabo mara i-time vele ispan efemini so bengeke lincove lisiye efemini mina bengisala endlini ngoba banespan bangibiza ukuthi nasi ispan shaya kanje nakanje bebakubonisa ispan yena uyapanel beat so mina ngiyapenda ngine sengivaya ngayejozi bangifundisa kara amajita nje wathole kara ejozi
so kula ugain khona experience yeah sho ukuthi manje mabangakunikeza imoto bathi hayi mfethu ucela usipendele le moto le manje hayi hayi into noma ungangivusa ngilele encane sure mfethu athi sibuyele emuva ne uyositshela ukuthi no bohlala nomuntu right wathi mohlala nomuntu lo muntu lo nahlukana because of lo muntu uthanda imali so ekuhlukaneni kwakho nalowo muntu loyo ingabe khona umunye umuntu uye wamtry futhi ukuthi no yazi njengoba ngihlukana nalo muntu abantu abafani uye wathatha ngokuthi no mana abantu besimame bonke bayafana ngeke ngisahlala nomuntu yeah yazi wena mfethu yeah ngeke ngaba nayo le ngqondo ukuthi hayi abantu bayafana msila abantu yeah because akusuye eyiwani ngike ngajola naye eqaleni yabo sure so ngibele ngathi hayi abantu othi ngizigaya ibreak yeah yabona ngizojola kuphela yabona ngike ngaba naleyo nto leyo ukuthi hayi man yeah singijole kuphela ngiyekele le ndaba ukuthi ngithathe umuntu ngombeke inhliziyo so bayaphulana bo snack kahle hayi hayi yabe ngisneka uthambe ngisneka yeah hayi kakhulu ngisineke kakhulu futhi so shoot manje abantu laba kimom approacha like bom approacha kanjani bomtshela ukuthi mfethu ngiyakuthanda ngifuna sizwane or like bekabona ngawe nje so chipta kuye hayi mangazi ukuthi ngifuna ukusineka ngitshela ukuthi ngiyakuthanda yeah because lento le izongibhayizisa life yabo yeah so into ngiyenzayo ngiyama approach endotation yazi ufresh kanjani yabona lezi zinto zokushaya yeah shaya umuntu vele mara masiceda sibe nalento le romance silale ngalelo langa ngamtshela ukuthi mfethu ngicela ungangibeki inhliziyo because ish ngine stories bhedayo vela yeah ngimtshela vele ukuthi hayi ngine stories bhedayo ngeke ngibhedele emuva so ngicela ungangibeki inhliziyo ungixolele nje makuthi yeah maybe uyangithanda mara ngicela ungajahi yeah yenza izinto nje ngendlela egrand kahle sure angazi ukuthi nami ngizogcina sengifall in love nawe yeah because ayish bangibhedele ngalemuva lento leyo boyikhuluma mase usnekile or before usnake mase ngisnekile obvious azokubaleka musimonga kasneki yeah uzokutshela ukuthi hayi usithi wena baye unokumkhumbuza umtshela ukuthi phela mfethu mina akaze ngakutshela ukuthi ngiyathanda uyazi naye uyazi yeah uyazi because angisho like umuntu mawumshasha uyasho ukuthi no man labona la ngizoba ku relationship nanga umuntu engizozwana naye hey yeah no yona vele iyayenza ukuthi umuntu kahlahla ngazi ukuthi ngizophula inhliziyo zabantu or kwenzani mara mina mfethu makukhona umuntu ngeke ngamphula inhliziyo ngicela ngixolele I didn't mean to do that wena uvele wazifaka yeah so ngicela ngixolele mfethu ngeke ngaphula inhliziyo mina bowuzidlalela bengizidlalela and namanje usadlala namanje no angisadlali manje ngisadlala hayi so manje umuntu ozwana naye manje njengoba ushilo ukuthi no manje unochira ne so umuntu ozwana naye manje mangathi kuwe no mfethu yazi ngifuna ukumove in nawe manje ngifuna sohlala sonke ngifuna build a future ungathini kuwe yeah she's more than welcome yeah nginankinga so lo muntu loyo uyamthemba ngalendlela leyo ukuthi ungahlala naye endlini yeah ngahlala naye endlini mfethu ngibonile ukuthi kuyafana mfethu ngizogcina ngife bangikhiphe ngomnyango wasemuva because akekho umuntu uzohlala lapha ecansini yeah yabona so mfethu ayingcono so kulo muntu ozwana naye manje na yini into yowazi pick up akuye washo wabona ukuthi no yazini lo muntu engizwana naye manje lo uye no maqondana ngibona ngathi sizojoyelana because i-communication yakhona igrand obvious xabana mara sigcina sibe down soyi-2 sizehlise vele soyi-2 yeah okay bafethu namhlanje ngihleli no-Killer K27 uKiller bafethu uyapenda umapendane behind the camera nosihle levele ngizithandela imoto yabo so ngithe mangifika la eJozi ngathola uTimer vela naye and mina ngikhule ngicabanga ukuthi uTimer uMakinik yabo only to find out mangifike la ukuthi uTimer usipana ngepanel beating hayo Makinik so i-out yakhe bekumapendane yabo so ngagcina sengijoyine le out yakhe iyo ngifundise nyana zona sacala ngigcina ngibona ukuthi hayi nawo vela
abekho kimi kakhulu uyabona vela makuyi family nyana family friends yeah. abekho too much kuwo Yeah. ngazijiftela mina ikasi ngaya kwelinye ikasi ngasuka lapho kuhlala umadala ngazohlala eThizi Sure. so then ngahlala ngalamba engalamba yabona ngilambe ngiza ngacabanga nokubuyela emuva ekhaya mfana Uzusho ukuthi impilo yasekhaya beyingcono kunala. bese ngiyijwayele Yeah. bese ngiyijwayele besidlela lo mdumbulu namabhatata nane besidlela nje izinto zona zilizase zasensimini yabo Sure. so then ngahlala ngalamba ngafonela inye cousin yami ihlala eJozi Yeah. athi ayizwakala la eJozi iSpanish semoto siningi la Yeah. ngavaya vele eJozi ngalicavi iJozi iJozi And bozwela ngeJozi kuthiwa Jozi awuyazi. Yo. hayi ngafika vele eJozi Yeah. ngitshele leyo uthi amatha azofika enamagama esilungu angiwacavi Yeah. tshela ukuthi hayi uzofika iAnderson Anderson neFanvela ngayibuza kaningi Yo. ngatshela utaxi driver simfethu bathi Fanvela Anderson. Sure. so okay hayi ungawari ndoda ukuyabona uye endaweni ungayicafa usoqala ukubona ama robots lapho uthi hayi maybe sengifikile la inhliziyo ishayile la Yeah. yazange ngehlise out ngehla ngamalapha yabuya yazongilanda le out yami ngahlala nayo lapha ispoti ihlala ethaveni Sure. la hlala ethaveni kunama backroom kada Yeah. besingalali mfethu bekungalali ithaveni ivalwa ngo2 everyday Yeah. agcine yangiphushela komajida wamaphani pizza vele uthatha ngobani le out yami nivaye nayo Ispanini. nayo Yeah. hayi lapho vela ngaspana ngagcina ngibe grand Till today. and mangakutshela imali bengihola ngisaqala Yeah. ngeke uyikhola Bokola malini? a week Yeah. 350 350 per week. Like Yeah. bo survive kanjani ngapha mele ugibele itaxi. khona bekungcono ngoba ngihlalise eKara kulama backroom wabo lapha Oh, yeah. benga travel nge-transport bekuseduze But aim yakho bokufunda umsebenzi. ngifuna ukugeleza ispan vela lapho Yeah. vela ingqondo beseyijulile lapho uthi yabona sengilambe kakhulu manje umuntu Yeah. kumele acave ispan Yeah. for ukusurvive la eJozi Yeah. Mele Mele ucaze wazi ispan. umsebenzi. Yeah. indawo efeme bafethu igrand mara ispan kumele usazi ispan sezadla Yeah. So mfethu asitshela ukuthi utholakala kuphi, utholakala kanjani abantu mabakufuna ukuqasha because ngiyathemba mhlawumbe khona umuntu osibukela unemoto efuna ukupendwa, utholakala kuphi? ngitholakala la eTsitsi bafethu Yeah. ngila iphambridge eTsitsi vela amanamba ami angazi ukuthi ngawashiya Yeah, ngawashiya ama number wakho 078 3097 272 Yeah, ungawaphinda futhi. 078 3097 272 So asitshela ukuthi una ama social media platform, una iTikTok, una iFacebook, la abantu bangakuthola khona mabakudinga kuma social media ngoba social media abantu abayisebenzisa kakhulu these days. Facebook iFacebook yami ithi Killers Tukana Yeah. iFacebook vela ngiyispanisayo kakhulu Spanish Facebook kakhulu. Yeah. Okay bafethu, sibonge kakhulu namhlanje besino Killer K27. So it's a beautiful Sunday bafethu. It's a Mother's Day. Happy Mother's Day bomama out there because ba umama isibusise emhlabeni. So Killer sicela usitshele mfethu ukuthi yini message ongayishiyela i-young generation la ngaphandle. Like according to experience yakho ngendlela okhule ngayo nomgo ohlangabezane nawo life-ini njengoba ukhulu ungaka today. mina abantu into engingabatshela yona ukuthi kumele bazi ispan sezandla Yeah. for ukuthi ungalambi Sure. yilokho ngingakutshela ukuthi hayi ispan sezandla zakho uzoba grand life Yeah. angisho ukuthi ngigrand mara at least ngiyancenga ngilala ngidlile everyday Yeah. Because of izandla. Mawunganaso ispan sezandla kuba nzima ukuthi khona ukusurvive. kuba nzima ukusurvive nomuntu Sure. azinikele kuma drugs azinikele ibhiyeni Sure. indaba ukuthi vele uyabona ukuthi akuyafana ayikho into engiyazi Ayikho into engiyazi. and ayikho income Ekhona yeah. So mfethu umama wakho usaphila? uMagriza ubaba nomama Basaphila bonke. Yeah. So yini message ungayinikeza umama wakho mhlawumbe ngelinye ilanga bazoyibona i-video ngoba sizoyiposta later ku YouTube. Kusisonke YouTube channel. Sisonke
podcast network sizoyiposta bafethu later on. So yini message ungayinikeza ubabakho nomamakho? Especially today sogcina ngomama ngoba it's a Mother's Day today. Hayi mama, Magriza ngimthanda kakhulu. Yeah. Ngimthanda kakhulu, yeah. Yeah. Nomadala vela naye hayi ngimbambanga ngenhliziyo. Yeah. Yeah. Frustane sesekhona. Yeah. Okay, mawuthi umadala umbambanga ngenhliziyo chaza ukuthi ungivalele ngaphandle isikhathi eside angangibonisi uMagriza. Yeah. So ileyo nto vela iyathi ukuphazamisa. Yeah. Ziningi izinto so ukuthi ezinye izinto ngeke ngizikhulume. Uzidisclose. Yeah, because manje izogcina zifike naye athi why angakhulumanga nami lo muntu avele wangexpose yabo. Yeah. Alright bafethu, lena isisonke podcast network sayiqala so fast nama video a few esiwapostile lapha ku YouTube channel isisonke podcast network. Yeah, ningangena kiyo click subscribe button ni like bafethu sizokhona ukukhula ngoba into icala kancane, angeke sazi ukuthi kusasa izosibeka kuphi, but through isupport sizokhona ukukhula bafethu, nathi sizokhuthala ukuthi siposte more videos, size nezitori ezinye bafethu engazi expectanga ukuthi ngizozithola. I'm signing out. Sharp bafethu. Sibonge kakhulu. Danko.